sifunde leli verse amavesi amathathu encwadini kaMatthew chapter number 6 verse number 14, 15, 16. Izwi lenkosi ke lithi khona kwasuka omunye kwabayishumi nambili othiwa uJuda Iscariot waya kubapristi abakhulu wathi niyakunginikani ngimkhaphele kini na? Base bemnika izinhlamvu zesiliva ezingama-30. Kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Mawufunda le verse bathandekayo uchapter number 26 ufunda amavesi angenhla uverse number 6 wehla uyezansi lithi iBhayibheli uJesu unowesifazane owathatha amafutha akhe entengo ephezulu wafika wazogcoba uJesu wamgcoba izinyawo zakhe ngamafutha uJesu amafutha entengo ephezulu ayingamthatha unyaka wonke ukuba ahlale kanye nawo kodwa ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu wathatha into yakhe enevelu wathatha into yakhe eyigugu wazogcoba izinyawo zikaJesu wayigcoba ngamafutha ukuze zibe nephunga elimnandi. Wayinyawo na inyawo iyona ndawo engcola ngokusheshsha, inyawo iyona ndawo enukayo, inyawo iyona ndawo esebenzayo ukuthatha umuntu from point A to point B. Okusho ukuthi uJesu ngalezo nsuku indawo ayisebenza kuyona yayinentuli yayinokungcola okunamathelayo. But uMaria wathatha amafutha akhe wazogcoba noma waqina inyawo zenkosi uJesu kuba kube nephunga elimnandi. Lithi iBhayibheli uma lo wesifazane enza leyo nto uJuda Iscariot omunye wabafundi bakhe waqala wacomplaina ngesenzo esenziwe yilo mama. Iyangimangaza indaba yokuthi complaina umuntu oseduze noJesu, acomplaina abantu abakude, acomplaina abantu abangeke eduze kaJesu, kodwa icomplain sithola ngoJudas who was the part of Jesus ministry. Nakulezi insuku into yami uNkulunkulu make ibeka kimi wayambula ukuthi abantu abaningi abacomplainayo akusibona abantu abangamazi uNkulunkulu, akusibona abantu abangeke eduzane noJesu, akusibona abantu abangazi ukusebenza kaJesu, kodwa abantu abaseduzane noJesu. Lithi iBhayibheli uthi lamafutha ngabe dayisiwe kwathathwa kwabela abampofu. Lithi iBhayibheli uma keqeda lapho ke ukugcotshwa uJesu uJuda ese-complainile. Lithi iBhayibheli uverse number 14 kwasuka omunye wabayishumi nambili uJuda Iscariot waya kubapristi abakhulu wasuka enhlanganyelweni noJesu, wasuka emhlanganweni noJesu wabashiya bekhona wayeseya kubapristi abakhulu. Oh latabashaka, I feel I can preach this one. Lithi iBhayibheli waya kubapristi washiya inhlanganiselo noJesu. Angazi ukuthi bangaki namhlanje nakulona lephasika lika 2020 esilenzayo abazohlala bangayifuni lento kaJesu, abazohlala bangabi nandaba bathi kuyaziwa ukuthi sikwi-lockdown asikwazi ukunyakaza noma zikhona indlela zokuxhumana nokukhuleka nokuhlangana enkosini. Lithi wasuka emhlanganweni noJesu. Ngizomemezela into sithandwa sami, ngizomemezela into mhlobo wami, ngizomemezela into mntana sekhaya, ngizomemezela into ethi ungasuka emkhoneni bakhe uyohlangana nezitha nomethu ukuthi kwenzakalani, kodwa ungasuki emkhoneni bakhe ngoba lesimo esidlula kuso abanye sizobasusa emkhoneni benkosi. Kodwa ngiyanqaba nawe, ngiyanqaba nabantwana bakho, ngiyanqaba nomndeni wakho, ngiyanqaba nempilo yakho, ngiyanqaba sewukholwe kangaka, sewuhamba ibanga elide kangaka noThixo, sewungasuka manje na. Lithi iBhayibheli wasuka uJuda kade hamba noJesu yonke lemihla. Mntana sekhaya, sewuhambe naye ibanga elide ukuba ungahlukana naye manje, sewuhambe naye ibanga elide ukuthi ungabackslide manje, sewuhambe naye ibanga elide ukuthi ungamfulathela manje, sewuhambe naye ibanga elide
ukuthi ungaphonsa ithawula. Ngizothi ungabe uJudas nakule Phasika, ungabe uJudas nakule lockdown, ungabe uJudas nakule simo esidlula kuso, ungabe uJudas. Lethi iBhayibheli uJuda wasuka maqedane wahamba waya kubapristi abakhulu. Mayefika kubapristi uthi nizonginikani? Hey, ngoba khona izimo ezenza abantu badayise ngoJesu ngoba kunezinto abafuna ukuyithola. Lithi wathi nizonginikani ukuba ngimnikele kini na? Nizonginikani ukuba ngimnikele kini na? Nizonginikani? Nakulezi insuku sinohlobo lwamakholwa olungadayisa ngoJesu ngoba lukhona izinto eluyidingayo lona personal. Nizonginikani? Umbuzo lo wabuza uJudas uma efika kwabakhulu, wafika aziwa ukuthi ukwiministry kaJesu, wafika aziwa ukuthi uhamba noJesu abamfunayo. Waya yena kuye wathi nizonginikani? Nizonginikani ukuba ngimkhaphele kini na? Ngizocela mntana sekhaya, ngizocela mhlobo wami, ngizocela mfowethu nawe dadewethu, ngizocela mama wami, ngizocela baba wami, ngizocela sihlobo sami ukuthi lapho khona ungayi kwabezizwe, ungayi kwabangamazi uNkulunkulu wakho, ungayi kwabantu abangenandaba noNkulunkulu wakho, ungaphawuli nokuphawula phakathi kwabo. Lithi iBhayibheli uJuda waya kubo wathi nizonginikani ukuba ngimkhaphele kini na? Lithi bathi sokunikeza inhlamvu zesiliva ezingama-30. Lithi iBhayibheli kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela uJesu. Wafuna ithuba lokumkhaphela uJesu. Ngamanye amagama lalingeke ithuba. Usibona sila online, usibona singena kwakho ngefoni yakho, nge-iPad yakho, ngekhompyutha yakho, ngoba sivala ithuba lokuthi ungalitholi lokuthi umkhaphele uJesu. Lithi iBhayibheli wathi nizonginikani ukuba ngimnikele kini na? Mabemthembisa inhlamvu. Lithi iBhayibheli wayesethi wafuna ithuba lokuthi angamkhaphela kanjani uJesu. Ngamanye amagama ithuba lokumkhaphela lalingekho, ithuba lokumnikela lalingekho, ithuba lokuthi uJesu anikeleke lalingekho. Nomethu ukuthi isimo sasithini, ufuna ukuthi kuwena noma ngabe sikule lockdown, noma ngabe sivalelekile, noma ngabe sikwazi ukuyokhonza kuyilezi insuku zemkhosi wePhasika, kodwa ungalifuni ithuba lokumkhaphela uJesu, ungalifuni ithuba lokumnikela uJesu egameni likaJesu. Ungabi umkhapheli kaJesu, ungabi umnikeli kaJesu, ungabi umuntu ozodayisa ngoJesu. Asithandaze kanye nawe egameni lenkosi. Baba wethu ongcwele, baba wethu onamandla onke, siyabonga thola lensindiso yethu. Sibonga ukuthi wena uNkulunkulu usigcinile, wasilondoloza kwaze kwaba la. Abantwana bakho nakulolu suku lanamhlanje sibanikela kuwe. Kulolu suku siyaqala baba inkonzo yethu yomkhosi wePhasika. Siza kuwe baba, sisinikela kuwena, sithi wena umavela. uNkulunkulu sithandazela izwe lethu, sithandazela abaholi bezwe, sithandazela abaholi bezenkolo, sithandazela abazalwane bethu endaweni zonke ezahlukeneyo ukuba baqiniswe nguwe. Lithe izwi lakho sebunzimeni obukhulu waqiniswa uThixo. Ngamagama likaJesu waseNazaretha sikhuluma okungcono ongaphezulu kwegazi kaAbela, sikhuluma okunamandla, sikhuluma okuphilayo, sikhuluma okunqobayo, sikhuluma igazi likaJesu eliphilayo. Sithi phakama uNkulunkulu wezulu, phakama dwala lethu elimiyo, uphilisa